Alikho elishona lingenazo ezalo yamukela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Owethi kuweneme ngezivakashi olwandle. Inkosi iudlele ejele uKhisimusi kanti kukhuzwa impi emsinga ngalamaholidi. Izindaba ze1KZN TV zifundela uSiyabonga wakaduma nenabezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Umasipala iTheku uthi okwamanje kusahamba kahle ekufikeni kwezivakashi nama-beach futhi baningi abantu abahambela kuwona. Iziphathimandla zithi insuku zonke njengoba kungamaholidi zizohambela ama-beach ukuhlola isimo kanye nokuba ke ingxenye yezivimbamgwaqo. Babumeya sebanga ngesikhathi sakho mhlawumbe njengeTheku umhla 16 nje uwodwa uhambe kanjani? Well, angisho nje ukuthi lo mhla ka16 walenyanga ube nomehluko omkhulu. And asikaze sibhekane nezibalo eziningi kangaka elapha edolobheni. Abantu ebebekade bevakashele nje le ndawo le yase eBeachfront bebengaphezulu kwa 200,000 just in one day. And ulwandle lethu libonile belumnyama kusolezantsi kuze kuyophuma ephezulu. Into enhle ukuthi abantu bebekade beziphethe kahle ngendlela esimangaliso. Kuthe noma ke sesibatshela ukuthi siyavala ngo 6:30 sibatshele ngo 6. And bazoba khona ke abaresistayo kodwa ke iningi and bamsene nathi baphuma. Into esibaxwayisa ngayo ukuthi ke abantu abangafiki phela olwandle sebephuzile ngoba phela ingozi eziningi ezenzeka olwandle abantu bezibemuka isimo la abantu bakhona bafika ke sebephuzile bengasalawuleki. Bamaya khona okunye ngifisa sikubheka abahlali baseThekwini iningi labo banenhlanhla ngoba nasemalokishini la abahlala kuona ke kube khona ama swimming pool okuyikona ayesebenze kakhulu nangaso lesi sikhathi bese kuba nalawo futhi asema-beach. Mhlawumbe ungasichazela nje ngesimo sokusebenza kwawo nezimo zawo ngoba nasenkundleni zokuxhumana khona lokhu kushayisana okusekhona nama-beach asevaliwe ngenxa yokuthiza. Mhlawumbe ungasichazela ngesimo sama-swimming pool endaweni ezahlukene around iTheku. Well, angithi nje endaweni eziningi emalokishini kunama swimming pool amahle amakhulu and siyalungisa abantu abaningi ongababoni olwandle basuke bekuloma swimming pool ngoba nabo suke sibahlelele. Laba ke obabona olwandle mhlambe yilabo abasuke bekude kakhulu nendawo ezingama swimming pool obabona bethele kolwandle. Ama swimming pool esinawo ke lapha angaphezulu kuka 40. Wabonile ke lawa kaGudlo ulwandle nawo mahle kakhulu bekade egcwele phama and okwama beach uzokhumbula ukuthi awu 23 nje ama beach ethu lapha abantu ababhukuda khona. Ayinqwaba ama-beach esinawo kodwa u23 esizibekele ukuthi lawa ayindawo yokubhukuda. Okay, sesigoqa osomabhizinisi kakhulukazi laba abadayisana nalabo abadayisa endaweni ezisuke Gudlo ulwandle naso lesikhathi kusuke kuyisikhathi la so bekwazi khona ukuthi imikhiqizo yabo ithengwe kakhulu. Limi kanjani indlela yokubhekelela kwabo bangabe unaso isibalo kuhamba kanjani bona ukuthi nabo bekwazi ukudayisa ngendlela ekuyiyona esemthethweni nemikhiqizo yabo endaweni kakhulukazi ezeGudlo ulwandle? Well, into engithokozisayo eyokuthi endaweni eGudlo ulwandle kunendawo ekuthiwa designated areas where abantu benama stores khona indawo ikhungo laba engadayisa khona. Engikuzuleke ukuthi imikhiqizo ihamba ngendlela ngesivinini esiphezulu imikhiqizo edayiswa labo mama. Anginawo ama-figures ke njengamanje ukuthi mangaka ama-items adayisiwe imalini engenile. Angifuni ukusheshe ngibambe ingakaphumi emgodini kuzothi ke ngadlula isikhathi mase benginikeza ama-figures ukuthi laba bebevakashile lapha eThekwini and imalini abayispendile and nokuthi kwi-economy nje i-GDP yethu ikhule kangakanani. But into engangisho njengamanje ukuthi amahhotela amaningi ayaphuphuma. Uma ungayibhukha indawo ehotel manje ayingakusayithola kwamanye. So kudinga ukuthi ubheke emalokishini ama-B&Bs abantu emphakathini. You know, remember nasendaweni zasemalokishini and le economy akuyona phela kwi-city center. Siyayisa nasendaweni zasemphakathini. B&Bs kunama lounge kunoshisa nyama abantu abaningi abawoza ushisa nyama and bayithola ushisa nyama mawula eThekwini.
So indawo zokungcebeleka nobumnandi sendaweni ehlukene ilabo bantu ke bazongisiza ke bangineza ama figures and yila ngizobe sengiwamemezela ukuthi njengedolopha sisebenze kanjani but sibamsene nabantu abahwebayo but akulona ithuba lokuthi uhwebe noma ikuphi hweba in a designated area. Sabanga kakhulu besikhathi sakho. Thank you so much. Sekuphele izinyanga inkosi yesizwe samanqamalala empendle inkosi uSimphiwe Zuma yabhadla ezidokisini ngamacala ehlukene okubalwa ke awukubulala kwelinye ke alawo macala elokubulawa kaNdunankulu wesizwe uqala okunye Zuma owangenelwa emzini wakhe emini wadutshulwa washona. Ithimba lezindaba ze1KZN TV lihambele umndeni wakhe ukuxoxisana nendodana yakhe ukuze ukuthi sinjani ke isimo njengoba kusolwa ukuthi umkhonto kwazekhaya. Shuthi idluzilala ekhaya liphakamile ngendlela izinto ezenzeka ngakhona. Uma sengana kunyaka ka2023 kukhuleka abalisi ababili ekhaya kwaZuma enovuka empendle bayamfica uqala okunye Zuma kwaRondo wakhe ezihlalele nabashana bakhe kuthe ngazelele umuntu kwazwakala seqhuma isibhamu kubhekiswe kuyena uZuma babe sebeyashaya bayachitha abalisi. Indodana yakhe uZuma uSifiso Zuma uthi kwangena ucingo lumazisa ngalolu daba. Hayi ngilibamba ucingo ya uluphuma la ekhaya. Hayi bose kunenkinga la. Yini? Hayi nabantu asebevele bangena la ebaleni. Bangena endlini karound ngale. Abafana ababili. Bafike badubule endlini. Hayibo. Kodwa ke badubula umkhulu bese ngibuza mina ukuthi uphi wehle nabashana bakhe. Omunye lwade nimbona la umfana wayekhona ngesikhathi kwenzeka leso sigameko yena engali endlini. Shuthi ke baphume bagcwali baphume babaleke phela uqhuma kwebhamu endlini. Yabo ngoba babengazi ukuthi kuzokwenzakalani. uZuma wafika emtholampilo esethuli. Samfica nje esembosiwe straight khona lapha eclinic. Impilo yaZuma yaqedwa eneminyaka eya-69 ubudala. Umndeni uthi kwaphela unyaka wonke icala lingenayo inqubekela phambili. Icala ke kusho ukuthi since belibhalisile lathatha isikhathi esingangonyaka ukuthi sifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani. Umseshi owayephethe lelo cala wale empendle wagcina ethi ubufakazi akabutholi. So ke sasesibuza thina ukuthi yini into ezokwenzakala njengoba ubufakazi bungathola kanje. Kwase kuyikona ukuthi ke bathi icala bazodlulisela enkantolo eGoli eMaritzburg. La kuyikhona ke abazofika bathike over. Yayimningi imbuzo babenayo kepha izimpendulo zingekho. Kwazise uZuma wayesuswe esikhundleni sobundunankulu wesizwe samanqamalala khona empendle abuye abe ngusomatekisi. Into enzakalayo ukuthina sisinemicabango eminingi abanye babecabanga ukuthi kungenzeka ukuthi nje wade umuntu oku-industry ama-tax kungenzeka kube inkinga mhlambe into esuka ngale. Ithemba lobulungiswa laya ngokushabalala. Angifuni uqamba amanga sasingenalo ithemba lokuthi sisayophinda mhlambe sikwazi ukuthi sithole ngoba kunabantu ababulawa uthola ukuthi kuphela iminyaka akutholakala ukwenzakalani. Kuthe ngemumva kwesikhathi kwafika amaphoyisa ophiko oliphenya ukubulawa kosopolitiki lawa abizwa ngepolitical tax team. Okuyilapho ke okwaqala khona ukwenzeka umnyakazo ecaleni lokubulawa kwaZuma kwaboshwa abasolwa ababili. Kwadlula nje isikhashana futhi kwezwakala izindaba zokuboshwa kwenkosi yesizwe samanqamalala uSimphiwe Zuma. Basebesho ukuthi sekuyibona manje abazoba in charge ecaleni la ekhaya ngoba bathunywe ubabu uNhlanhla uMkhwanazi. Ngesikhathi kudlule uZuma abantwana bakhe abakutholanga ukwesekwa kanjalo nokwafukanyelwa umndeni wonke wakwaZuma. Angifuni uqamba amanga akekho waqhamuka. Ngaleso sikhathi nje kwakuyithina sodwa nje esasididekile emqondweni ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Umndeni nje wangakhona ngale akekho waqhamuka nokuthi abuza ukuthi mhlambe indlela okwenzeke into engangizwa uma ngabe babesho olokhunjane omkhulu
abantu ababefikela kubona noma babehlangana nabendleleni kwabantu nje ababe baduduza ngalo ndlela kodwa bona straight abakhona akekho noyedwa wakwafika mhlambe la ekhaya just as njengoba besebenza mhlambe ukuthi azobuza ukuthi entweni enivelele mhlambe kwenzakalani noma yini mhlambe niyibonile engase nina mhlambe enisolela kuyona yabo akekho nje sakwafika thili nje udaba lolu kuze kube lihandlishwa amaphoyisa ngendlela lawo alihandlisha ngawo. Inkosi uZuma uboshiwe ngenhlangulana esolwa ngamacala okubulala ukubala ke ukwakha izitulo lokubulala uZuma kanjalo ukubulala kanjalo ke nokufihla ke ubufakazi bombuso baveza ukuthi inkosi uZuma wahlela kanye nenduna engumsolwa kuleli icala uZwelithini Buthelezi ukuba kubulawe uZuma okusolwa ke umbango womhlaba. Umbuso wabeke usuyakuveza ukuthi ke uphethe ubufakazi bamakhala ekhukhwini. Liqhubekile icala induna uButhelezi wabe sephenduka ufakazi wombuso. Inkosi uZuma yadedelwa ngebhayili ecaleni lakhe kokubulawa uZuma enkantolo yaseMpendle ngemali elinganiselwa ku25,000 wamarandi. Kuthe kusenjalo isangaphandle inkosi yakwaZuma yaphinde yaboshwa ngoNcwaba isolwa ecaleni lokubulawa ke kwekhansela leDA eMngeni uNhlala yenza Ndlovu. Kwabeke sekuvela enkantolo ukuthi inkosi uZuma ihlobene nonduna uZuma kanjalo noNdlovu. uNdlovu udutshulwe washona esemzini wakhe eMpophomeni ngoZibandlela kunyaka u2023 kubikwa ukuthi wayelwisana nokudayiswa komhlaba ngokungemthetho kanjalo nokuxhunywa kwagesi. NgoMfumfu inkosi yakwaZuma yanqatshelwa ibhayili ecaleni lokubulawa kwaNdlovu. Kwaphinde amaphoyisa abeke eseyaphinde yambopha okanye engeza elinye icala njengoba ke ayiseqhubeka eBhadle Stocksini icala ke lokubulawa kwesilisa waseMpophomeni uXolani Ndlovu Ntombela. Kukona konke lokhu umndeni kaQalo Kunye Zuma uzizwa uwodwa namanje sekuthe kwenzeka ukuthi udaba lugcina seliphethwa amaphoyisa ngalendlela aliphethe ngayo. Akekho nje sibe sigcina enkantolo ukuthi uma ngabe kuphunywa ngaphakathi kube lezo ngxoxo ezincane yabo. Kodwa nje akekho seke wafika la ekhaya wazothi mhlambe since undaba ezitha ke etholakala ukuthi ke kusolakala ukuthi uyena akekho sakwafika wakhona mhlambe la ekhaya ukuthi mhlambe azobuza ukuthi nina nibona kanjani noma lento eyenzakalayo akekho nje ngizosho kanjalo. uZuma uthi badideka bezwe izindaba zokuboshwa kwenkosi. Abanokudideka nje ngizosho kanjalo ngoba akuyona into esasiyicabangela ngendlela esasazi ukuthi basebenza ngayo nendlela ababe bamsene ngayo. Singacabangeli nje ukuthi kungase kuvele indaba ezifana nalezo yabo. Saba nokudideka nje ukukhulu sangazi ukuthi kahle kahle kanti emhlabeni kwenzakalani emhlabeni sakhile ngoba kunzima kakhulu ukuthi mina nomuntu owumfowethu ukuthi ukuxabana singaxabana kodwa angicabanga ukuthi sengaze kufike ngoba noma ngakuthiwa ke siyafuna ukuthi sithole thina ukuthi yini lengake yayibanga kuzoze kufike inyelele la asazi lokhu sesikuthola enkantolo ukuthi kwakubanga indaba zelokhu njani zamasite nendaba zemali nendaba zakhe into ethine esaqabuka sesithola enkantolo sasingenalwazi ukuthi kwaze kwathatheka isinqumo esifana nalesi nje kwakwenze njani. Amacala amathathu abekwe inkosi yakwaZuma kanye nabanye abasolwa ahlehliselwe unyaka ozayo. Ezindabeni ze1KZN TV nguAyanda Dube ngiseMpendle. Bathi ayinuki ingosiwe kwangeke kusukeleke ebantwini abangaka la kulesizwe nje sakaZuma kuzokhethwa umuntu oyedwa futhi ke osesikhundleni esifana nalesi. Ake sihlabene nali ikhefu sihlangabeza futhi nezinye masibuya.
Ake sikubingelele siphinde sikwamukele mekuthi-ke usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko zihamba phambili namhlanje. Owethe kuweneme ngezivakashi olwandle, inkosi iwudlele ejele uKhisimusi kanti kukhuzwa impi eMsinga ngalamaholidi. Imeya kamasipala waseMsinga uDokotela uFelinkosi Sikhakhane unxuse ukuba uphele lo mkhuba omubi wokudumisa indawo yaseMsinga ngezimpi ezivuka ngamaholidi kaze bandlela uma sekubuye abasebenzela ezindaweni ezikude njengeGoli kanye naseThekwini. uMboma unxuse ukuba kuheleze umoya wokuthula nokuzwana kubantu baseMsinga. Imeya kamasipala uMsinga uDokotela uFelinkosi Sikhakhane uthi kulamaholide bahlele ukugeza igama lomsinga obudume kakhulu ngezimpi. Angabikho umuntu kulokhisimuze siya kuwo bantu bakwethu eMsinga othatha isikhali ahlasela abanye abantu ayobabulala abalimaza abantu buka nje ngensuku ezinhle lezi zokujabula abantu bethokozile bonke. Sekuvela indaba yokuthi sekukhona asebedutshuliwe sekukhona asebegwaziwe siyakhuza kakhulukazi sihlalela umsebenzi omkhulu thina baseMsinga ukugeza igama lethu thina baseMsinga ukuthi saziwa nje ngokuthi nawe ke wayeMsinga hawu ngeke ubuye uzobulawa uzofa bayabulala abantu baseMsinga kanti ngempela akunjalo kusuka nje umuntu oyedwa asigile asingcolise asenzele phansi. Uqhube ngokuthi indawo yaseMsinga yaziwa njengendawo yamasiko lapho bekuhlangana khona izigodi ezahlukene zibungaze ngaphandle kokubulalana. Nakulezo ndawana ke ezinomsindwanyana esizizwayo siyacela ukuthi wehle umsindo siye kahle nje emkhosini lo kaKhisimusi sidlule kahle kuwo nophuzayo aphuzele nje lokho kuphuzayo uma ezwa esekhathela ahamba yolala uyobona ngakusasa ukuthi kwenzekeni. Ngakho ke sifisa lokho nje ukuthi siphile impilo enhle singalibalike futhi ukuhloniphana nokubekezelelana okuyinto ebalulekile kakhulu singachukuluzani njengoba siya kuma holiday nje kaKhisimusi sizoze siye nakuncibilijane New Year nakhona siphinde senze into enjalo sishayele kahle nje amakopi ethu nokujabula sigide sasivele kunjalo lapha eMsinga kugidwe nje kungekho lutho kangako ukuthi sekungaze kuthiwe ngokubulala ngoKhisimusi ngokuthola hayi ngiyakhuza kakhulu bakwethu sesidume kabi kweqa ngakho ke akwehle kuphele nya ukuba sifiselane senze kabi omunye komunye. Ngiyacela kakhulu ukuba siziphathe kahle. Khona manjalo umeya ubesenxusa ukuba umphakathi waseMsinga owaphathe ngendlela efanele amaholide ikakhulukazi kulabo abathinta uphuzo oludakayo. Sifisa lokho ke ukuba siphathaneni kahle sihloniphane sibekezelelane noma umunye usumbona ukuthi hayi sekumngenile ukudla ningabe senimenza kabi ngithatheni nje niyombeka ekhaya lakhe ukuze abakwabo nezingane zakhe zimbone uma kowesilisa nomkakhe ambone ephila ajabule ukuthi kuyathandwana kuyabekezelelwane noma sekubonakala ukuthi isimo asisihle. Kubi kuthobe kadlahle ezindabeni ze1KZN TV ngisemsinga. Izinga lobugebengu libonakala linyuka nsuku zonke kuleli yize ke uhulumeni elekelelana nabakwasidlodlo behlezi beqhamuka namaqhinga okunqanda lesihlava. Iziko lezindaba lixoxisane nosihlalo wendlu yobuholi bomdabu kanye namakhoyisen kwisifundazwe iKwaZulu-Natal inkosi uPhathisizwe Shinga ukubheka iqhaza elingabanjwa izinduna kanye namakhosi ukunqanda isihlava sobugebengu. Uthi ke lesihlava ngeke sinqandeke ngaphandle kosizo lomphakathi. Usihlalo wendlu yobuholi bomdabu kanye namakhoyisani kwisifundazwe KwaZulu-Natal inkosi uPhathisizwe Shinga ithi ukuze kunqandeke isihlava sobugebengu kuleli kufanele kumphakathi nawo ube yingxenye yokulwa nobugebengu ikakhulukazi intsha. Ukusho lokho exoxisana neziko lezindaba ukubheka ukuthi liphi iqhaza elingabanjwa izinduna kanye namakhosi ukulwa nobugebengu. Uthi njengoba ubugebengu busabalele kakhulu nezindlela zokubunqanda kufanele zixhante futhi. Ubugebengu wona busabalele kakhulu nezindlela zokubunqanda
nazo kufanele zixhante futhi akuyona into yenkosi kuphela nenduna kodwa into yomphakathi into kufanele isizwe ndesikhulume sonkana ngoba inkosi singabhekela enkosini nenduna kodwa uthola ukuthi umphakathi ubugebengu uyabazi ngoba into ebalekile ngobugebengu awukwazi ukubunqoba mawungezobazi lapho kusuka khona kufanele wazi umsuka wakhona ukuthi nake la kunesidleke sakhona sama drugs nake lapha kudayiswa khona izinto ezebiwe ilapho ukwazi ukuthi ke ulandele kahle ubunqobe ngokusebenzisana namaphoyisa into nje yesizwe okufanele kube kuqoqozelwane kakhulu ekutheni isizwe kakhulukazi yona intsha izinikele kakhulu ekutheni igadane ivikelane futhi ezimweni ezinjengalezi ngoba nabo ubugebengu kuthinteka yona kakhulu futhi ibona ke abantu labo esiyesithemba ukuthi masisebenze nabo kakhulu buyoncipha ubugebengu. Uphinde wathinta udaba lwabantu bokufika kuleli uthi labantu njengoba behleli izizweni zamakhosi kubalekile ukuthi babe namaphepha aqondile kanti kufanele bethulwe enduneni kanye nakumkhulu. Into yabantu bokufika bavela kwamanye amazwe ngokuncomekayo kufanele kuba abantu abanamaphepha aqondile ukuze lo muntu noma abusefikile endaweni wathulwa enduneni wathulwa komkhulu makuthiwa unebusiness yamazi inkosi kwagcineka into zakhe kuma records esizwe uthi sinomuntu ongena walapha ophuma ezweni elithile ufike kanjena uzokwenza ukuthi lokho sikubona ukungcono ngoba baye basebenze kakhulu ke bathole izinto lesezalala sinxusa ke bona ke labo abanikazi bezinto lesezingasasebenzi ukuthi makukhona abantu abafisa ukuzosebenzisa abaxhumane nokomkhulu ukuze komkhulu ulekelele ekutheni lo muntu ahlale ngendlela efanele ukuze noma ngabe into onenzekayo ngisho ukuthi uyadlula emhlabeni angagcine umthwalo wesizwe ngoba phela akekho umuntu ozobaza ukuthi ulaphi kunjalo ke ikona okubaleke kakhulu ukuthi esizweni lo muntu aziwe mawukuthi lo muntu akanamaphepha cha abomthetho kufanele basebenze naye babone ukuthi bona bamtholela kanjani amaphepha noma ke bamphindise emuva lapho evela khona. Uthi njengoba izinduna zike zitholakala sezibeka abantu ababili endaweni eyodwa lokho kwehlisa isithunzi sobuholi bomdabu kanti okunye okungalekelela ukunqanda lokhu ukuthi abantu udaba bangaliqedi nenduna kodwa baye nakomkhulu ukuyoqinisekisa. Kubhlungu kakhulu ngoba nami ngiyakwazi lo kukhona ama cases akafike nakimpela lapho uthola ukuthi isite inikezwe abantu ababili noma more than one person sekhokhiwe uthola nalo futhi ugcine ngasayitholanga nemali yakhe okuyinto esikhathaza kakhulu ngoba isihlisela isithunzi sobukhosi nazi induna futhi ngokunjalo leyo nto leyo ifuna ukuthi nathi siqinise kwi-administration yokurekhoda abantu abazothola ama-site esizweni senkosi kube ukuthi labo bantu abasuke bezofuna ama-sites baqonda komkhulu nje ngqo abaqedi nenduna bengahanga komkhulu ngoba ikomkhulu ofanele limazi umuntu ukuthi usekhona induna kube ikomkhulu elithumela induna akawusikela umuntu leyo ndawo leyo iyona mzamo ke sizama kakhulu leyo manje ukuthi nesizwe senkosi kuzoba ngcono uma sekuthiwa ama-site ase-allocate noma engaka-allocate kodwa identify ama-site ukuze kungabi nzima ukuthi umuntu mayesefika athole isite yakhe kodwa eseyirejistiwe komkhulu ukuthi leyo site leyo izobekwe ngakabani. Ubesedlulisa amazi kaKhisimusi Omuhle wayela abantu ukuthi bajabule baziphathe kahle. Kumphakathi wakithi kwelikaMthaniya siyanxusa kakhulu ukuthi siqale sibafisele nje uKhisimusi Omuhle ozoba khona kodwa ke lo Khisimusi uyokwenziwa kakhulu yibo ukuthi ube muhle ube mnandi sojabulele sonke ngokuthi wonke umuntu azihloniphe kulesi sikhathi azithibe futhi ikakhulukazi uphuzo oludakayo nezidakamizwa ngoba iyona into ebulala kakhulu enza kakhulu ukuthi kade kumnandi ugcine ngasemnandi sithi ke abanciphise lapho noma bangathinti kwakuthinta ukuze uKhisimusi sujabulele usuku isikhathi esisuke sisihle lesokuhlangana nezihlobo abangani ongafaneleke sikwenze
kube moncu egcineni ngabusaba mnandi. Siqhuquzela imiphakathi yakithi kakhulukazi intsha ukuthi ibuye nganeno ekuzijabuliseni kwayo kungabe sekudlulela kakhulu ngoba mase kweqile kuyaye ngabusaba nemiphumela emihle kakhulu. Lumbiko benuwethulelo Zamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisehading. Ake siphinde sihlabana nali ikhefu futhi sihlangabeze nezinye masibuya. Siyakubingelela siyawamukela mekuthi-ke usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko esifulo sangazo namhlanje. Owethe kuweneme ngezivakashi olwandle inkosi iudlele ejele uKhisimusi kanti kukhuzwa impi eMsinga ngalamaholidi. Kuleli qophelo singena sijule engosini yezemidlalo. Liyakhulisa sasa ngaphambi kokuqala kwesizini yesine yomqhudelwano omkhulu wekhilikithi yohlobo leT20 iBetway SA20. Umdlalo wokuqala uzobanjelwa eNewland Cricket Ground eKapa ngoLwesihlanu ngokugamanxa kwehora lesihlanu ntambama. Uzobeke uphakathi kwamaqembu kakhulukazi ke elidle isicoco ngesizini yesithathu esongwe ngoFebruary nonyaka iMI Cape Town nelizinze eThekwini iDurban Super Giant elaqeda ke lona endaweni yesibili ngonyaka wedlule. Umqeqeshi weSuper Giants uLance Crosina owaqala ke ukucija leli qembu ngesikhathi kusungula lo mqhudelwano ngonyaka u2023 uthulindele ke okuhlukile eqenjini lakhe kulandela indali yabadlali eyabanjwa ngoSeptember neyaholela ekutheni ke inqwaba yabadlali beshintshe amaqembu. Kuyona ke iSuper Giants yahlomla ngabadlali abasha okubalwa ke kubona uAiden Makram wayengukapteni weSunriser eEastern Cape kanjalo ke nangesikhathi ke inqoba izicoco ezimbili zilandelana ngonyaka u2023 nangonyaka ke owedlule. Abashwibi uGerard Coetzee noKwena Maphaka kube ke inkakha yaseNew Zealand uKane Williamson kanye nabanye. Ake sikubhekelene nasi isimo sezulu esingalindeleka. Zulumya mundlela zimhlophe ngiyaziguqisa esikuphathele zona namhlanje asiphinde ke futhi sihlangane kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.